Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video for returning. Thank you for love and support. I appreciate izingane zesembu siyaxoxa kanye nothando nesembu namanye ama-TV shows buye sifundisane izinto sihlebe kancane. Nayi indawo ebalekile. Uma ngiyibekile ivideo ukuthi sizofundisana, ngicela uyithathe ngalowo mqondo ukuthi sizofundisana. Asilindele ukuthi njalo ivideo noma sesiyibekile ukuthi sifuna iphume nesifundo ube nengqondo yokuthi uzogxeka lapho because sikhuluma noSine. Abanye abantu besifazane bayabhora guys. Badala banama issues zabo abawathatha bezowafaka la. If ngifaka umhlonyane because yinto eyenzela umntwana wentombazane, sifuna ukugcineni ukuthola ukuthi umhlonyane kulemndeni egcina amasiko. Okokuqala lo ikhaya eligcina amasiko. Engabe umhlonyana uyilo mcimbi oba isikweletu yini noma oba compulsory? Icacile leyo video. Ngesintu kunezinto nemicimbi ekufanele ukuthi yenziwe. Kodwa sikhuluma lana ngamakhaya enza isintu noma agcina amasiko. Kube khona abanye ngokuthi kuhamba ngesikhathi beqale bethanda izinto zamasiko, mhlawumbe bebengayigcini bebengazenzi beyithande abanye sebethola ukufunda kuleyo ndawo. Yingakho-ke la ngifaka bani uSine noMpilo ngoba ingane zababa umsele kulezi ngane zandawonye. Ayikho into esiqondene ne-competition, kodwa le imayelana nokuthi laba banobaba yedwa kodwa indaba yabo ithini, babhilonga komalume ngenxa yokuthi abakangeni kwisibongo sikababa wabo. Yilana-ke okuvela khona izinto noma ama-comment akwazi ukuthi esize abanye, ngoba uzofika omunye ethi umhlonyane bekufanele ukuthi mhlambe benzelwe omalume because basekomalume noma bekhuliswa ubaba wabo ngemali noma bendliwa ubaba wabo, kodwa ngokwesiko ngokwesintu babhilonga komalume. If bayenzela izinto noma bayathanda ukuthi benzele bangenzelwa omalume. Indlela yokufunda le ngoba sihlangana la ngevideo, sihlangane la kwi-comment section. Ayikho futhi into ethi lo ocacisayo usekhomba ubaba umseleku. Kufaka emqondweni wakho ukuthi ubaba umseleku ubaba ofike namakhosikazi awu4 ku-TV wazoxoxa indaba yakhe, unempilo ayiphila ngaphandle kwe-TV. Kodwa i-TV show isinikeza isikhala sokuthi thina sikwazi ukudiscuss ezinye izinto esizaziyo nesingazazi nesifundayo. Mina ngazi ukuthi ngichazeleka kanjani guys. Nayizwa leyo ndaba njengoba ezoba khona ezoba nolwazi lokuthi if benzelwe izinto njengoba bengakangeni kwisibongo sabo ngesiphandla bengenzelwa omalume babo. Akakhombi loyo, kodwa kwenzakalani ubeka umbono. Omunye ofisa information enje usenze njani usefika uyafunda. Nayo futhi leyo ukuthi uSine unengane ake singayithathi ngokuphapha. Ngeke ngibeke nje igama eliphoqayo, ake singalithathi ngokuphapha umdala. And akusiyo futhi into eyimfihlo, into eyazekayo. Kodwa into esizama ukuthi siyithole la ukuthi oseneyingane yena-ke usenzelwa yini lo msebenzi noma usumdlulile. Ingabe lo msebenzi uyisikweletu noma awusona isikweletu. Ngibalelani lokhu kunosisa othola ukuthi sebeshadile abuye emshadweni ezekhaya for isonto noma inyanga ngoba kukhona into azoyilungisa. Usuke ephoqwe yini yilezi zinto noma ile micimbi okuyithiwe iyizikweletu ngesintu. Ngithatha bani-ke unkosikazi lapha wakwi-The Gumbies wenzela ingane yakhe yentombazane kanye nomyeni emndenini wakhe emshadweni sebenzela ingane yakhe. Kodwa usethini unkosikazi lo ubayede umkaGumbi u-first wife uthi yena eseshadile lo mhlonyane akenzelwanga wona, kodwa kuyavela ukuthi kubalekile ukuthi awenze. Uzokwenza njani-ke? Uzoya ekhaya njengoba ubayede right enemali. Kusangenzeka makuya eyakubo eyokwenza umhlonyane kube huyo ocontribute-ayo, kodwa kube ukuthi
kunendlela yokuthi akuvele sengathi wenza omdala ekhaya. Ngiyifakelani-ke leyo imali? Kune-comment ebhorayo guys. Omunye ucabanga ukuthi sikhuluma hlampe ngokuthi uMseleka akenzele uSinewe ngoba nakhe nezimali eziningi nani nani. Sibala ukubaluleka kwezinto nabanolwazi nabazi ukuthi lokhu kukhona, lokhu akukho, lokhu kuyiqiniso, lokhu akhona iqiniso. Asihlanganisi imali. Sikhuluma ngesintu nangesiko ngesizathu sokuthi omunye efunde. Uma sengithe ividiyo izofundisa, ngena nawe ngomqondo ukuthi kuyafundwa la. And into ezoyibeka nawe izosiza omunye. Mayingekho futhi yekela. Ngoba mina angiyivuleli ividiyo ukuthi nawo umhlonyane masofika nomqondo ukuthi sekuSinewe, uSinewe unengane. Siyakwazi lokho. Lokho siyakwazi. Akusiyo futhi imfihlo, ziyavela ku-TV. Kodwa la sikhuluma ngani? Ngompilo noSinewe abantwana bakaMseleko. Bona abashodayo-ke kwezinye izinto ngendlela abazaleke ngayo mangikhuluma kahle. Bona banomama bangashadile nobaba uMseleko. So ezabo izinto zaba ne-delay ngoba kunokuthi zenziwa obaba noma zenziwa omalume. Liyayizwa-ke le topic. Yilana-ke sekuvela omunye ethi mina umhlonyane ngawenzela umalume because kuyenzeka. Usenza njani omunye? Useyakuthatha-ke lokho uyathika ukuthi uyakwazi ukuthi wenzele umalume. Omunye esho ukuthi ubaba wazenza izinto zami zaphelela waseyangenzela umhlonyane. Ngiwenze seku-late ngoba ubaba ungikhokhele late. Sekuyavela ukuthi umhlonyane uyenzelwa noma uno-30. Isizathu sevidiyo yini? Ukufunda, hayi ukubhulisha. Omunye useyabuza ukuthi uqhathaniselani. uSinewe noMpilo izingane zikababa uMseleko kodwa angayitholanga emshadweni. Yingakho abo eno-16 okwakhe kwaba umhlonyane ne-after party. Ngoba abo awekho ama-complications akhona. Laba abanye sibonile uMpilo enzela u-16 birthday celebration. Kwaba nemibuzo la ukuthi kanti leli khaya limise kanjani? Indaba inani? Inesibongo. Ngesikhathi-ke yanda inkulumo nama-comment aqondene nomhlonyane nokufundiseka ngengane yentombazane ku-clean and clear. Asi-ofendani ngalutho ngoba angizofika nevidiyo ekhuluma ngomhlonyane usibelesele ngokuthi uSinewe uney'ngane ey'ningi akalona itshitshi. Siyakwazi lokho. Ayikho futhi ividiyo ngobutshitshi. Ayikho ngey'ngane zakhe. IngoSinewe noMpilo beyingane yentombazane etholakale ngaphandle komshado. Kodwa ubaba ukhona ezinye izinto akakayilungisi. Kuvelaphi-ke? Ukufundiseka ku-comment section. We guys, lana kwezingane zesithembu. Angithi niyangizwa ukuthi ngikhuluma kanjani manje sengu-auntie ngingenele kule role yami yokuba u-auntie full manje. Lana kwezingane zesithembu ngirong. Benginomqondo wokuthi sisuka ngale kuthando nesithembu ngoba silandela amakhosikazi sibadala. Nangapha-ke kwizingane zesithembu kwafika igroup efanayo. Why kucala ama-bullies kangaka? Why kucala ama-bullies? Why kugcwale umoya ongawuqondi ukuthi umoya onjani? Like sekufanele ngibuze ngibhekane nawe ngqoke ukuthi kahle kwenzakalani, udliwa yini? Ngoba leya nto yokuthi nje uze uyahleka, uhlekani? Ngoba sikhuluma ukuthi umhlonyane uhamba nani, wenziwa kanjani, uqale kanjani, bewenziwe kuthiweni. Ngolami ulwazi, ngokwazi kwami kwangempela kwakula ko-grade 6, grade 7, grade 8, grade 9. Okwakuba nesiphithiphithi khona somhlonyane mase sibuye esikoleni nomunye adesha ukuthi ade sikabani ngoba intombazane isuke ingene esikhathini. Kube nesikhathi-ke sokuthi ogogo noma bayibiza ingane beyichazele kanjalo. Ukube naleso sikhathi-ke ehlala khona endlini esuke ikhethiwe leyo namanye amantombazane umcimbi nje. Kodwa usuke ungesigaba sentombazane ukuthi sila. Sagijima omunye uzokhuluma ngobutshitshi. Una 12 usuke ukucabanga phukulala.
Ngoba into engiyibukayo ukuthi ayikho ingane yeqiwa umhlonyane kumndeni ogcina amasiko, ngoba yonke ingane yentombazane iyaya lapha endaweni. Ngiyithatha lapho-ke into. Sengibuza ukuthi ingabe uba isikweletu noma uma udlulile akunankinga. Umbuzo loyo. Ukuze omunye enze njani? Esale sizakala. Sekuyoba yini? Kwangena lo mntwana owamseleku because aziwa ngey'nkinga ey'ningi, uzobhala umathanda wakho lana. Yo! We guys, yazi mina into elula because angihambisa enye into, yabo uma ingahambisani nomuzwa wakho we guys. Kufana nale nto le kade beyenza ngapha ey'nganeni abazukulu. Angaze ngicabange le nto leyo ukuthi kungaba khona i-team yey'ngane. Siyifaka kugogo wazo zonke, siyilinganise. Ahambe-ke omunye ngoba ikhanda lakhe liyamvumela ukuthi enze njalo. Usefaka ukuthi uthimbani, ugxeka ingane, lena ayidli, lena injani. Angihambisani naleyo nto. Angihambisani nayo. Into engalungile iyangihlupha. Mhlawumbe ngiyakwazi ukumisbehave kodwa ngiba ne-order. Mase uqala into ebhedayo, uzoyiqala ngaphansi kwami kube ngathi ngiyayivuma ngibe ngayivumi. Angihambisani naleyo nto. Manje musu kuba umuntu wesifazane ukuthi njalo siyakhuluma sibeka ukuthi nayi into ecacile, usugijima nokuthi lona wenzeni kahle. Khuzeka. Yima nje. Hayi ayihambi kahle lento guys. Niyabona ukuthi ama-comment ayachaza ukuthi umhlonyane umemulo. Eyomemulo-ke ngoba indlela engiyazi ngayo abazali basuke bebonga ukuthi uziphathile-ke. Ila sesibona khona ukuthi mhlawumbe abanye ngabenzela umemulo ngoba usesuke wafika la kanti abazali bona bebelindele lokhu. Sesibuza umhlonyane. Icacile into esiyibuzayo. Uma ngabani? Hey nina. Kanti niphathelwe yini labantu besifazane bayamabhulezi kangaka? Kwenzakaleni? Khonalephi? Usuhamba nje wena nomqondo ukuthi uhle komunye. Ngoba le comment yakho njalo enokuzala inendawo oyiphethe ukuthi uyamdelela, umehlisa isithunzi. Hayi guys, ngeke. Yabo lento eniyifundise yona ayithatheni niyifake kulama group avumelekile kona, ningayenzi la. Masisuke sikhuluma ngey'ngane siyazi ukuthi uma wengane sizokubeka ukuthi uma wey'ngane zakhe kanje sikhuluma kahle. Nini uzele unabantwana ubutshitshi. Angikhulumanga ngobutshitshi. Mase ngifuna ukukhuluma ngobutshitshi ngizoyenza ivideo especific ekhuluma ngani ngobutshitshi. Ngibe nje ngqo ukuthi nakho ukuziphatha kwentombazane sesikhuluma-ke ngobutshitshi. Ngibuza ngomhlonyane ukuze i-comment section ihambe nani nomhlonyane. Musana ukudlala umsele kuna-50. Faka emqondweni wakho ukuthi una-50, ufike namakhosikazi awu-4, unempilo ngaphandle kwe-TV, akatshelwe futhi amavidiyo, uzenzela iy'nqumo, unenkosi yesigodi, unamakhosikazi abonisana ngayo. Lana sizofundisana. Angazi ukuthi wabe uzomcabangela kancane kangako ukuthi kuzodlalwa ngayo ku-social media. We guys, nifuna sifikisaniphi? Mina inkinga yami nginayo yonke impendulo suke yento oyibuzayo, into engayithanda ukuthi ngibe rude. Nento engayithanda ukuthi ngikunake. Ngifane nawe ngibe rude njengawe ngoba ngikhuluma ngomhlonyane okuwumcimbi wenzela intombazane ngaphansi kwasiphi isigaba, wenziwe obani, uma isimo sesinje kwenzeka kanjani. Wena ufuna ukugijimisa ukuthi usine uzele, unabantwana, wazala. Ngizoku-athenda mina ungathandi. Mina ngizoma esikhaleni sasineyo ungakuphenduli uphendulwe yimi. Ingabi mnandi-ke ngoba mina ngiyakwazi ukudila nomuntu kahle nje. Sifikisane la sifikisana khona because ufika kanjani kutheni wena ivideo enomhlonyane uzomela ukuthi uzo-undermine omunye wesifazane ube wesifazane. Kusha yini ukuzala-ke ngokwakho ukucabanga nge-understanding yakho. Makuyiphutha ungenaphi nephutha lakhe ngizokhuluma ngomcimbi oqondene nentombazane. Kuphakathi ukuthi uyawazi umcimbi noma awazi. Wawubona awazi ubona. Uke uzweni ukhuluma ngalento esikhuluma ngayo. Ukhuluma ngalento esikhuluma ngayo. Why uzwe lento engayikhulumi ufune futhi ukuthi asiyinake because wena ufuna ukuyifaka iyahlekisa kwena.
Asikhulumi leyo yokuzala mhlambe uthi wena wenze njani, asikhulumi leyo, sikhuluma ngomhlonyane. Uyawazi noma uwazi? Wake wawubona, awazi ukubona. Nawe uyafunda noma akukho okufundayo, uyadlula ividiyo. Uzoba yibhuli manje. Angeke khazini, angeke. Khona into wrong. And lento wrong ikubukanisa nabantu. Wena uzama ukubukanisa unosine uyibukanisa nawe. Ngoba into engisheshe ngiyibambe ividiyo azuyilalela kodwa ufast ukucomment. Ucomenta kanjani ke ngento ongayilaleli ngoba uzokhomenta into ephambene nevidiyo. Why wenze njalo? Ubamba igama elilodwa mase uyaphawula. Khona lokho kuchaza ukuthini ngawe? Yo. Hayi. Mase ku1.